Alright, ngiyabingelela igama lami ngoSiphiwe Ngontombela. Bafowethu njengamanje ngivakashele umkhulu uDr Mhlongo le phansi eMgababa. Insizwa ke ngake ngafika kuyona la uDalo njengoba futhi ngisisho ukuthi hayi indoda hayi awuphinde ubuye futhi khona ngifisa nje ukuthi ngibacacisele ngakho abantu ngoba ke umuntu osebenza kakhulu ke bafowethu ngokucebisa abantu ke nangokukhanyisa nje imisamo kakhulu. Khawele sizwe siyabingelela baba njani? Mahlobo siyaphila njani mfowethu nababukeli? Hawu ngabe usuzwile baba. Yeah. Namhlanje baba sokhuluma ngani namhlanje? Namhlanje mahlobo ngifuna sikhulume ngento ekuthiwa inhlupheko. Yeah. Ukuthi umuntu ohluphekayo mahlobo uyohlupheka ngoba ethanda yena. Ngamanye amazwi ngisho nje mahlobo ukuthi kulesi sikhathi ngifuna sithathe umuntu othi mina ingane ngikwazi ukuyithengela iuniform. Mina ingane zama ngikwazi ukuzenzela ukuthi mina ngikwazi ukwenza ukuthi nakami. Ngike ngihambe mahlobo emgaqweni kofuwe ngithi ngiyabona eminye imizi kuhlushekiwe mahlobo kodwa inkomo zigcwele isibaya ithe qhu. Imbuzi igcwele isibaya kodwa balala endlini evuzayo. Ngizohlukanisa ke lapho mahlobo ukuthi umuntu akangahlupheki mahlobo sikhona thina njengabantu abakwazi ukusiza mahlobo. Two, into ehlula abazali bethu mahlobo sizolwa nalonto ukuthi ubaba kuma efehlupheka noma wakwadlula emhlabeni ehlupheka nomkhulu wakho wena fika phela uzokwenza ushintsho kulonto ukuthi hambe emhlabeni at least kukhona ikhaya zikhona nezinto ezibambekayo ezosala kujabula ingane mahlobo iloko nje ngikubizela abantu. Abantu banikezana mkhulu. Mahlobo ilapho ke indaba. Eqaleni mahlobo kade kukhona igubhu bayazazi abantu. Zagcina zakhulumeka kabi mahlobo igubhu ukuthi azikho right ngo 1 no 2 no 3. Njengomuntu ohluphekela abantu ke mahlobo kukhona isigubhu bese kahle isigubhu mahlobo icontainer. Ake ngichaze lokho. Ukuthi khona icontainer ekuthiwa iselwa liyathengwa naseBria mahlobo. Libo 100 rand libo 80 rand yabona. So ke akusisona isigubhu. Isigubhu into engaphakathi emthi lo container kusuke kwasetshenziswa isela mahlobo kwathiwa isigubhu kwazi kwasabela isigubhu iselwa noma ulibona eThekwini noma ulibona ke libekiwe emarket wagcina solusaba kanti akusisona isigubhu iselwa mali lodwa isigubhu lo muntu ofakwa ngaphakathi ngabe sengikhanda indlela enhlake mahlobo ukuthi abantu abaningi baqashile khona othisha abahlala emsebenzini khona abahlala emafletini ngenxa yempilo mahlobo ukuthuthuka kwempilo so lo muntu akakwazi ukuthatha isigubhu ahamba yosibeka efletini kukhona abantu asebenza nabo nabantu aphila nabo ngabe sengikhanda indlela lentsha ke mahlobo ukuthi isigubhu akubi into ozohamba nayo uphile nayo two ibe sestyleni mahlobo kodwa indle ngokuthi ishintshe impilo yabantu la sengikhande khona iwashi ke mahlobo leli nje leli washi leli mahlobo leli washi kuyenzeka libe isigubhu mahlobo leli washi ngoba into ebalekile icontainer qaqwa ngaphakathi la mahlobo sivula isivalo la mase sivofaka umuthi osebenzayo mahlobo uza umuntu ethi mina usibanibana kahlukani newashi namabasha u5 unawasha u10 akusikona ukuthini mahlobo uyazi ukubaleka le washi kufana neringi mahlobo kanjalo nabefundisi nobani uthola benza izinto zenzeka ngenxa yale ringi mahlobo ngamanye amazwi ngithi mina sekuphelile isikhathi sokuthi kuthathwa amaselwa ayobekwe endlini go round kuphela abantu kukhonjwe wena sesike esikhathini sokuthi thuthuka manje ube nezinto ngenxa leli wash naleli ringi mahlobo manje le ring leli wash leli ulenziwa kanjani leli wash liyaphekwa lokukhuzana kufakwa induku mahlobo la liyavulwa la ngemuva khishwe lamathumba la ngemuva mahlobo kukhishwa amathumba mase kufakwa izinduku mahlobo lezi ezifakwa esigubhini mahlobo lezi ezifakwa lapha esigubhini izona lezi induku ezithathwa izofakwa la mahlobo mase zenza izinto ezenzeka uza umuntu ethi mina ithenda lingiluze meke ngabhida nje ngahlangana nabantu ngisho ngahlangana emeetingini eboardroom ngiyalihlaba ithenda hayi ukuthi uthemba umlomo wakhe uthembele liwashi ukuthi mayigqokele yona mahlobo ngeke umelane nayo manje leli washi liyaqhubeka nilisebenze litwi likhishwa ibhetri mahlobo kusuka sekuyisithombe nje kodwa umuntu obonayo akaboni yena mahlobo likhishwa ibhetri wasithi sikhipha amathumbu yosiyalikhipha nebhetri lingabe lisasebenza mahlobo kuba ukuthi kusebenza lo muntu ola ngaphakathi mawubuza iwashi mahlobo omunye uthola ugqokubaze libuzayo mawuthi ubuza iwashi amasana khipha iselfone abheka iselfone hayibo isigubhu lezi akusilona iwashi mahlobo enesikhathi ejule kakhulu manje ke sengifuna ukubona ke la ukuthi ke siyasazi inakho njani isigubhu kahlahla ngithi sisebenza ngokuthi mhlawumbe usenze kanjani uze sisebenze isigubhu sisebenza ngokuthi ufake lezi induku mahlobo engihambayo nami ngiyoyitheza kwezinye indawo ngibuye nazo mahlobo ubokwazi ke mahlobo le camera sakhuluma ngento asikhulumi ngento esisazoyithesta sikhuluma ngento esesiyithestile sesilindele umuntu ofuna ukuzoyithatha ukuthi akeze ukuzoyithatha mahlobo sengikhulumela ukuthi mhlawumbe isigubhu uma ngithi
ukuthi mina nginaso isigubhu. Okay, mahlobo. Sisebenza kanjani, wenza kanjani ngiyakuzwa right mahlobo silekelele empilweni isigubhu la ekhaya abantu bayazi ukuthi khona into ekuthiwa ukuthwala mahlobo ake ngiqale emuva mhlawumbe ngilekelele nalomuntu osecrash mahlobo nalomfundisi ongazi kodwa ufusayo kusizakala kukhona into ekuthiwa ukuthwala mahlobo kuzoba khona into ekuthiwa ukuphakamisa mahlobo zimbili lezi izinto ayifani mahlobo ukuthwala ukusebenza igazi mahlobo kuba ukuthi umuntu mase elokhuzaneni ethwalile kufuneka igazi lenkukhu kufuneka igazi legusha kuzofuneka igazi lembuzi leli gazi akuzogcina ke ngalo kuzogcina kufuneka igazi leingane zakho ozwe umuntu ethi mina ngicebile kodwa ngizacile emzimbeni ngenxa yezinto engizicabangayo icontract engavuka kuyona noma icontract engayivuma engangayiqondanga sikubiza ngokuthwala ke lokho ukuthwala kwamba nema consequences kwamba nezinkinga zakhona kuzoba khona into ekuthiwa ukuphakamisa impilo ukuphakamisa impilo ke akunabo ubungozi ngoba uphakamisa ngomuntu wakini ongasekho is either ugogo noma umalume noma uanti noma ukhulu noma ubani ukuphakamisa ke lokho akufuneki igazi akuzothi mawuhambe emhlabeni iqale phansi lento ifuna ukuzophila einganeni zakho kuba ukuthi makhamba wena emhlabeni nje sowambile ngenxa ukuthi ugogo wakho uyena osuke sesukile kuyena angikuveze lokumahlobo futhi ukuthi akusikona ukuthi mawuphakamise ngogogo wonke umuntu uzohlupheka ekhaya bayaqhubeka abantu baphila impilo yabo ngoba mesikhuluma ngamadlozi sikhuluma ngabantu abama-1000 nama-million akusokwazi ukuthi ngalogogo oyedwa wena sengingalimala umndeni wonke ngiqonda ukuthi lokho okuphakamisa sikwenza la kaMhlongo umuntu uyaqhubeka aphila impilo okade eneyimoto aqhubeka noma osebenza aqhubeka abe sebenza kodwa kube ukuthi lo gogo phela ubheke wena nomulekelela wena mahlobo manje ke ngifuna ukuthola la ukuthi ke iprocess yakhona ekuphakamiseni kwenziwa kanjani ngoba phela kukhona abantu abasabayo njengoba ukhuluma nje ngeindaba zamagazi senza kanjani uma suke siphakamisa khona abantu ngempela abasaba ngempela ukuthi hey naku ngizobonakala sengihamba nembuzi noma sengihamba nenkukhu kwenziwa kanjani mahlobo into esifuna kumuntu ake siphakamisa mhla ka-15 mhla ka-25 mhla ka-30 noma mhla ka-31 izona izinsuku zokuphakamisa lezo uma ungafika mhla ka-11 ufike mhla ka-2 ngeke sikuphakamise ngoba kusuke sekudlulile iy'nsuku into esiyifuna sifuna iziliphi zasebhenk zama-ATM mahlobo is either u-Standard Bank noma ikuphi nakuphi kodwa iy'liphi hhayi zakho ozofike uyicoshe nje wena sizofuna u-100 imali yama-coins sizofuna leli washi noma sizofuna i-ring wena ozofika sizofuna inamba yomuntu oyedwa oyisigwili esizokwazi ukuthi siprocesse ngazi izinto noma senze izinto zethu bakhona nabanye abaziwayo abayizigwili thina sisebenza kanjalo ke kufuneka lonto mase uzofika wena mhlambe mokuthi sisebenza mhla ka-25 ufika mhla ka-24 wena sikusebenze lo kaMhlongo mase uyalala ekseni uyavuka siyaqedela umsebenzi siyakhulula uyahamba uyozama njengamanye amadoda akukona ukuthwala njalo mahlobo ngicela sime lapha akukona ukuthwala ukuphakamisa nje impilo ukuthi 2 ayikho into ethi mase uphakamisele ekhaya uzongagezi khona abantu othi uhlangana nabo banemali mahlobo kodwa bazwani namanzi la ekhaya kukho njalo ngamanye amazwi uyaqhubeka uphila impilo yakho kuba ukuthi impilo nje ephakamayo mahlobo bese isebenza kanjani imali izela yona kumina kwenzeka kanjani la kushintsha impilo mahlobo nje basifuna iziliphu zasebhenki angithi safuna inamba yalomuntu oyisigwili makuthi idlozi lakho umuntu esimphakamisela ugide kahle kungenzeka ingene imali ebhenki kodwa nje okubalekile impilo iyashintsha nasemsebenzini is either ufuna ukuba manager is either ukhona isikhundla osigaqele is either ubhida nabantu kwi-contract uwesontweni ukuphi nakuphi mahlobo wena ube sawukhuluma phela naleli wash lakho angithi akusilona iwash uyazi ukuthi wena ubani umphakamiselo ngoba wena usinika abantu ababili nje bakini is either wakamalume noma wasekhaya mase sichecka kubona ukuthi umuphi ozoba good for lo msebenzi mahlobo mase siphakamisa lo muntu ke okuyena yena kushintsha impilo mahlobo kunabantu mina abayizigwili abasizwe ekhaya njengoba ubona nje mahlobo ngiyakufihlela ezinye izinto abantu bakufika nezinkomo la bezobonga befike nezinto eziphatheka bezobonga ukuthi abantu bayilento ezibayiyona bafuni mahlobo ukuthi kwazi abantu umuntu masephumelele mahlobo manje ukhuluma kanjani ke nale wash noma mhlambe kwenziwa kanjani noma usulithathile nje masulithathile mahlobo uyalithatha masulivalela kanje mahlobo masukhuluma nalo usho into oyifisayo usho nento oyifunayo mahlobo mase kwenzeka njengoba unjalo uye businessini noma uye meeting noma uye utshelelele iwash lakho ukuthi akwenzeke nje nakanje kwenzeke mahlobo malolo hayi inkunzi yewashi le ngiyakutshela mahlobo nginezinto mina iphathekayo iringi kwenzeka kanjani ke iringi siyayipheka ke mahlobo iringi siyayipheka straight nje siyipheka ivuthwe neinduku nomuthi mahlobo mase uyayithatha uhamba na
iringi ke mahlobo isetshenziswa kakhulu labantu ekuthiwa abasindisiwe abayisebenzisi into oyisabekayo mahlobo iringi ke nje isebenza kulobo isebenza kulonto ukuthi iringi nje mekwenzeka nje wathatha iringi ubokwazi ukuthi mhlambe esontweni sibalekele umfundisi ukuthi angaqhami sibalekele bani ukuthi angabonakala ukuthi khona into ayenzile mfowethu umntaka baba so manje le ring kuyenzeka akuyona le ring wesabantu le nayo iyona mfowethu buya ngokuthi isigaba esiyenze ngayisiphi mfowethu iyababuyisa abantu le ring iyawufaka umnikelo le ring iyakwenza le ring ukuthi abantu bakuhloniphe ba respect uma ukuthi usesigabeni esiphezulu kakhulu manje uyifaka ngaphi ngoba ngizokuthiwa kunohlelo la khona elifaka ngakhona uma ukuthi ushadelwe vele uyalifaka esandleni somshado uma ukuthi awushadelwanga uzopheka kuleyo vele leyo mshado vele Mawukuthi awushadela ungayifaka noma imapha akunankinga mfowethu ngoba lesandla sokushadela siyasihlonipha kakhulu madoda somkhulu uthi abantu abenze njani abantu mfowethu ngithi abantu mina bagijime begijime bezothatha lemsebenzi esinawo angimancengi ngoba ngixakekile kunezinto zami kodwa ngifuna ukuthi mina umuntu uyena owazi ubuhlungu besicathulo ukuthi isicathulo simpintsha kanjani 2 le ndaba ayidingi ukuthi uyixoxele umuntu ngicela ukusho lokho mawukuthi ubone le video muzo ukutshela omunye umuntu ukuthi khona into engiyibonile ngoba uzongahambisani nalento kanti ahambisani nje nalento usegijimile wayithatha inamba kaMhlongo wena ugcina sowuyeka ukuyothatha lento efanele uyithathe ngenxa ukuthi uze umuntu egxeka kanti eceleni uyabaleka nginabantu mina abathi yazi ngezwe ngosibanibani kodwa egcineni mase uyathuluma cha kuthi lo muntu wade la kaMhlongo ngisale sengithula ngingabe ngisasho mina ngenxa ukuthi lento umuntu mayibonile uyibonela ukuthi right yena ayi right for umngani wakhe ilokho nje kuthi uma kukhona umuntu ofuna ukusizakala ekhaya uyena owaziyo ekufanele athathe inamba yale ekhaya mase yafona ayabhuka lalela mhla ka15 25 mhla ka30 31 kwezinye insuku asisebenzi asiphakamisa umuntu awusuka yes ayi khawelami awubakunakho nje abantu ukuthi utholakala kuphi le yes sitholakala khona la endaweni yasemgababa bathi seKZN ke eThekwini ungasho futhi ukuthi ke Durban umuntu ose Eastern Cape okwempumalanga kuphi nakuphi angasho ukuthi nje uze eThekwini eDurban mawufika lapha eThekwini istophi sakhona Russell Street ubuza ama taxi ezemgababa uzokwehla kaMthathelwa esitolo mawehla kaMthathelwa esitolo ubuza kaMhlongo ezangomeni bayazi ukuthi kaMhlongo ezangomeni ukuphi mase usondela la nayo ke nenamba ithi 078 11 71 063 078 11 71 063 eyesibili ithi 083 406 8658 083 406 8658 mahlobo kuyagaywa lekhaya asithenga imithi la kuthengwa khona thina siphilela ukugaya njengoba ubona sijulukile usithole kade siyogaya sisazogaya futhi siqhubeke sibasiza abantu ngendlela emangalisayo hayi mkhulu uthi tetha inhlupheko mfowethu thina siqosha inhlupheko mntaka baba siqosha inhlupheko mntaka baba lento ngiphatha kabuhlungu ngoba khona abantu abaluza amakhosikazi abo ngenxa yenhlupheko abanye baluza imendo ngenxa yenhlupheko abanye baluza ngisho ingane zabo abanye baluza ngisho ekade benako ngenxa yenhlupheko so ke ngithi phansi ngenhlupheko phansi hayi Ningizimu Afrika hayi bafethu nizwele bafethu sibheme sakholo thinta inamba la uxhumane nomkhulu akwazi ukusize ukwazi ukuthi ushintshelwe impilo bafowethu njengoba esechazile nje ukuthi izinto ezenzeka kanjani engenamgosi akunamgosi mahlobo akukho umuntu ofayo akukho umuntu ofayo mahlobo akekho umuntu ofayo mahlobo abantu bayayithanda yonke impilo eright kodwa kuphela bebeshoda ngolwazi ukuthi bathole umuntu ozobachazela mina ngithi la kaMhlongo akekho umuntu ofayo even la ekhaya mahlobo njoba ngenza lo msebenzi ngeke uzwe kuthiwa kuyangcwatshwa kupheleni kwenyanga kuyangcwatshwa after 2 months cha siyaphila nje abantu bathathwa ngoba bethathwa uNkulunkulu kodwa ukuthi bafe nje babulawa ukuthi ngiyaphakamisa abantu ngisiza abantu ngekukuzwe lokho mahlobo hayi siyabonga kakhulu bafowethu ngicela ukuthi ke nenze kanjalo njengoba ke nimuzo umkhulu nali nje iwashi mahlobo nje ufika nelakhi iwashi wena umkhulu afike ke akunikeze into yakho noma ufike naleyo ring leyo ungabonwa umuntu emphakathini ukuthi ke khona into oyithathile uthathe into engenamngozi bafowethu siphinde senikhumbuze ukuthi ke isikhangiso lesi akuzona izinkulumo ezithina njengozoso bafowethu siyabonga kakhulu siyabonga mahlobo